Ukuthi kube wena-ke ozongizamela abantu ababili abazongisingatha ngoba uwena osazi sonke. Okay mntanami, ngisazocabanga, ngiyakuzwa ukuthi uthini. Ngisazocabanga ukuthi wobani engizobakhetha. Ngingabonga kakhulu gogo, nami ngisacela indlela ngoba khona engiphuthuma ukuyokwenza ekhaya. Okay ke ngane yami, phuthuma ke nawe ngoba nawe uthe khona usaphuthuma uyokulungisa ekhaya. Yebo mntanami. Wayisiza ngempela yebo. Sawubona wena Ntsikelelo. Kunjani kodwa ntokazi? Ngiyaphila. Hayi siphilile ngathi. Faka imlomo phela ntokazi ke ngibeka amabili amathathu. Ungadini impela nje. Besithi khulu ngiqonde la. Hayi ayikho inkinga ntokazi ke ngiyacela nje ke sweet. Ewu Nonsikelelo nkosazana, ewu muhle. Uyazi indlela umuhle ngayo, umuhle ilanga liphuma, ehene umuhle emini, umuhle lishona. Ya impela umuhle ebusuku. Ewu wamuhle ntokazi. Ngiyabonga. Hayibo kodwa ma oh yini le yenziwa noNtsikelelo? Hey, uNontsikelelo useshintshile. Yabona ke manje useshintshile kokugcina. Yini? Ewu Nonsikelelo, uthando lwakho olula enhliziyweni yami alusoze lwaphela. Ehene nkosazane, alusoze lafaniswa nalutho futhi. Hayi, ngiyaxolisa. Kade ngangikutshela ukuthi angikuthandi, ukhona umuntu engithandana naye mina. Ngicela ungayizimoshela isikhathi sakho, uqhubele phambili nempilo. Ewu. Nonsikelelo akulula njengoba uchaza. Ehene ngoba impilo yami ikuwena. So uma uthi angiqhubekele phambili angiboni ukuthi uthi angiyephi ngoba phela iphelela la kuwena. Hayi, ngabe ngidlala ngawe ngempela, anginalo uthando lwakho. Khona uzobe usenyathela. Lesi sikhohlwe Oh, senidlala izinto. Yini isho? Uphi noNtsikelelo ngoba kuthiwa uhambe nani? Hhayi asimazi, kakhulukazi mina ngimazi. Oh, niyamfihla. Mina angazi lutho, angimbonanga futhi uNontsikelelo. Hhayi, ncese bani. Kodwa sengishilo ngeke ngishintshe khona. Sengiyahamba futhi ngisale kahle. Hey, ijampile Madenge. Iyawuchitha umuthi inkonyane. Sengiyahamba ngempela. Usale kahle. Ibizwa ngani lento yenzayo? Nqobi, akusiyo yile nto ecabangayo. Yini mina engicabanga ngensikelelo? Nqobi, uyangishela njengoba ade ngibambile, ade ngibambe ngenkani, bengingafuni mina. Pho wena uvumelana? Ngiyakutshela, angithandani naye. Njengoba disimela uyangishela phela. Yazi wena Nonsikelelo sengikubonile. Awuzazi ukuthi ufunani. Akukona phela okokuqala ngikubona. Ngakubona lapha phezulu umnesoka lakho. Uyakushela naye? Hmm? Uyakushela yini? Mina-ke Nonsikelelo angenziwa lento oyenzayo. Kufanele manje kufanele uhambe kahle uye kini uyocabanga ukuthi ufunani kahle kahle empilweni yakho. Ngoba ekugcineni uzomitha wena bese usumithiswe yimina. Angithi uyazi ukuthi mina nawe asilisebenzisi ijazi. Nonsikelelo ngikhuluma nawe. Angithi uyazi asilisebenzisi ijazi. Ekugcineni wena uzomitha bese ekugcineni uthumithiswe yimina. Mina ngizokukholwa kanjani ukuthi yimina engikumithisile uma ngikubona la umnamadoda khona la futhi ngasekhaya. Wathi wena kumina usuhlukene naleya ndoda yakho. Ngiyakubona futhi umnayo. Nonsikelelo. Mina ngikuneli isidingo. Ngoba phela mina ubuhlezi uthi kumina uyilento engiyifunayo. Angikunelisi manje. Yazi Nonsikelelo wangiphoxa. Ngikuthanda. Walilahla ithemba lami uhambisa nomfula. Shuthi mina ithemba lami enginalo manje fanele ngiphosela emfuleni. Ngoba njalo nje uma ngikubona ngikubona umnendoda. Ngiyakubuza kubangani bakho la kade uhamba nabo bathi abakwazi. Nawo bangenza isilima. Mnqobi, ngicela ungikholwe. Akekho omunye umuntu engithandana naye ngaphandle kwakho. Uwena owathatha ubuntombi bami, umzimba wami waziwa uwena. Umkhuzeni uyangishela, uzwakele wayefuna sibuyelane. Yilokho kuphela. Mama mina ngikho lento eshoyo. Ngicela ungithembe sithando sami. Lokho engikushoyo kuyiqiniso.